Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Faith Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu ayikho seriously guys. Siyaxoxa futhi. Nizwile ukuthi kuphuma ubuthakathi. Bengasinini guys besithi uSibindi abake begudle ngasolwandle naye. Bethi angazi ukuthi-ke iyiphi inkonzo esingathi iqinile la kulento eyenziwa olwandle. Ngisolwandle uma ubhabhadiswa usubhabhadiswa kuphuma yonke into engaphakathi angazi. Kodwa lapho olwandle ngithi kuye kushiwo ney'nkukhu ezimhlophe, nathi iy'nkukhu ezimhlophe kusuke zisala nje olwandle zingadliwa ngoba kusuke ikhipha izinto ezimbi. Shuthi ayisale le nkukhu ngoba le nkukhu le isiphume ney'nkinga zakho. Iy'nkinga zakho azife nenkukhu olwandle. Naba sebebiza indaba yokuthakatha bekhombani. Phela uMseleko umthandazi. Kodwa guys ngingasho ukuthi ngikhuluma amanga. Nambona ubaba uMseleko engena kwelinye ikhaya baze bakhanyisa amakhandlela. uSibindi iyaphela le show. Ulobethi nje akakhulumi kakhulu kodwa leyo sesiyishilo. Lapho edingeka khona ukuthi akabe nempendulo. Lapho edingeka ukuthi khona akahlale eqonde ekhiphe amagama aqinile njengobaba wesithembu sakusasa samakhosikazi awu7 kodwa bethu uzoshada 3. Namuza uSibindi ave ekhuluma into ebhimbayo ubuye ungasazi ukuthi Sibindi kanti yini inkinga yakho. Ake siziveza zonke lezi zinto ukuthi nasi beyikhona imizuzu esithi hayibo. Bayenzeni ingane yamayeni? Yabo, beyikhona imizuzu lapha kwishow sibuye sithi masezohleka guys. Hayi bevele ngiqedi kakhulu-ke masezohlekisa ibungu. Kanti kwenzakalani? Akukho engahlekanga khona ehlangene nabantu abadala. Uhleke kade kukhona abazali bakaVuyo, wahleka enomSeleko, wahleka enoMayeni, wahleka ekababa uNdabe. Ubaba uNdabe embuza ngani ngikusebenzisa iprotection, embuza ngani ngemali. KuMayeni nakhona wahleka ukuthi ungabe sokuthi njalo sowukhuletisile futhi. Wahleka. KuMseleko angisakhumbuli ukuthi wabuza ukuthini nakhona wahleka. Yabo? Uhleke nabantu abadala. Angithi abantu abadala babambuza imibuzo yokwenza ukuthi agxile kulento ayenzayo ukuthi kuregister emqondweni wakhe ukuthi wenzani. Izinto azenzayo zinamaphi ama-side effects. Indlela ayihambayo fanele aqondise kuphi yena ahleke. Manje siyithini leyo nto? Ukubuzwa imibuzo serious wena uhleke. Ngeke sisho ukuthi uthakathiwe siwomakhelwane. We guys nisho anisho ukuthi aniboni ukuthi anisho ukuthi anisho nina lapho ma viewers. Anisho ukuthi nina ikhona into abayizamile yase iyahlangana. Kwahlangana kwangapha nokwangapha kwase kumdunga kancane umqondo. Phela beningeke nimbize ngosithuphethu mahala. Beniboneni nithi usithuphethu. Beniboneni? Bathini mase bekhomba ukuthakatha? Nangithi sho ukuthi ungifundisile. Uyakhumbula nasekuqaleni akaqala. Hayibo. Yazi-ke we guys angibazi ngibaqale nge-TV show. Angibaphikeli kodwa akubafanele. Angiboni. Angibaphikeli ningizwe akubafanele kodwa ngizonixoxela nganayo indaba ukuze nibone ukuthi-ke njalo izinto ezimbi azinambala ukuthi zingena la zihlala. Omunye sisi ngiyazwe le ndaba nixoxa nami ngikhuluma njalo. Ukhulumile bakithi. Lo sisi lo uyasebenza. Hawe ma. Ngeke ngisho ukuthi umsebenzi awusebenza kuphi ngoba nizoseni ibe nomqondo omubi. Uyasebenza yes, usebenza kuhulumeni. Right. Waye kade-ke futhi naye wangixoxela ukuthi ngimjaji. Mina sengixoxela nini ukuze niyibone ukuthi lento le yokuthakatha, lento yokuthi umfana uyakwazi ukuthi awudle kancane umqondo akwenzisa izinto ezingekho right, iyenzeka ubu-right. Ugirl muhle guys, muhle. Yabo ukuthi kube khona ocishe ofana naye bengizonitshela ukuthi ufana noba usaziwayo muhle. Uyasebenza? Qasho uhulumeni, uhola kahle. Kwahle. Intombazane nje ngokuthi uyibona nabo uthi hayibo cha uyabo uma ungahlangana naye nje umbona indlela aswenka ngayo une level yomswenko enzima. Ugeli ke wahlangana nobhuti
Bhuti wamtshela itori, wayibhiliva iy'tori zalo bhuti. Lo bhuti lo iphakethe lakhe liyasinda, because leyo nto engayibamba kwesitori sakhe ukuthi oyi iphakethe lakhe liyasinda. Yikho nje unalo umsangano okhulumayo. Wakhuluma-ke uGirl, wakhuluma wathi kubhuti-ke nje umenzela izinto ey'-right, uyamkhipha, uyamthengela ney'mpahla, konke ku-right. Kodwa into angayiqondi ukuthi yindaba kube ne-timetable ukuya endlini yalo bhuti. Lo bhuti lo akafuni ukuthi ayifikele yena, kodwa manje nje bayaqhuba. Lalele-ke mina, njalo yena ungitshele vele ngokuthi fix ngitshela le story ngifuna ungijaje, usho nje yonke into njengoba injalo, akunankinga, ngizokhala uma ukuthi ngiyakhalisa. Angazi ukuthi why abantu bengenza usisitori ngezinye iy'khathi gayizini, angazi, kodwa kade ngaqala ukuba usisitori. Uma nganixoxela nje ukuthi usisitori, yeyi mhlawumbe ithalente lami kudala. Hayibo, asidluleni-ke ngoba nami sekuvuka iy'ndaba zokuthi ngibe usisitori isikhathi eside. Athi ngicela ungijaje, ngizokhala uma ngikhala makukhalisa, ngoba khona ngifuna iqiniso kule ndaba. Njalo lo Girl ikhona yena yakhe i-boyfriend abeshiye ngakubo emakhaya. Le boyfriend eyimisele ngaye, yabo nje ekhuluma izinto le mnakile. Kodwa manje le boyfriend isikhompitha nalo. Makutholakala-ke lo uyadivosa, kusho yena, hhayi ukuthi sineqiniso sokuthi uyadivosa. Itholakala phi le nto? Itholakala yena esehambe ngenkani waya kule ndlu yalo bhuti. Mayefika kule ndlu yalo bhuti, ubhuti akekho. Mayefika igesi livaliwe. Mayebuka lapha ngaphakathi, hayibo, khona umuntu njalo ongathi udonsa amakhethini. Hayibo, ubani lo yangabe ngathi usisi? Yena njalo kule ndlu lena into emenza ukuthi engafiki khona ngokufuna kwakhe ingenxa yomsebenzi. Kodwa khona usisi ophakathi lapha mayelunguza esegethini. Athi yena-ke ngiyahlala le egethini aze abuye lo bhuti. Uzothi evula singene siyixoxe le ndaba iphele. uGirl ahlale egethini, afike ubhuti. Ubhuti ngemoto athi hayibo, ubizwe ubani lo? Embona egethini avele athi shwi. Uthi lo Girl ngathi nje kuzoba sebusuku ngilana, wavula igesi ngena kanye nemoto fast, quick fast. Hayibo, mina ngithi hayibo, ngibuka lo Girl, ngibuka ubuhle bakhe, ngibuka le ndaba ayixoxa ngithi hey, abafana bayahlanyisana. Umfana hey, akuhlanyise u-right, ufundile, uyisebenzela, akuhlanyise. Uthi-ke ubhuti asishwi aphinde abuye. Uthi wadlula kathathu embona ukuthi usegethini. Hhayi, wabona ukuthi futhi kunenkinga, akufanele ukuthi kube uyena ongena ngaphakathi. Wamfonela-ke ubhuti-ke manje wathi ngicela ukuthi usuke lapha egethini uze lana, walker, ngizokuthatha ngemoto. Angasiqedi isitori ngoba sizoba side-ke guys. Ngalelo langa wathola ukuthi lo phakathi unkosikazi, ukuthi bekwenze njani ngey'khathi yena engakwazi ukuthi angene endlini, bekwenze njani ngey'khathi ekwazi ukufika endlini, akazi-ke naye. So kusukela ngalolo suku yabheda-ke ubudlelwane bakhe nalo bhuti. Nje ngaleso senzo sakhe sokuthi wafika engambizanga, lo ongaphakathi wambona kodwa ngoba phela shuthi wasusa iy'nkulumo. Emva kwalokho-ke uGirl, i-boyfriend esekhaya, le boyfriend eyimisele ngaye, lena-ke naye seqala ukumkhokhela, noma kwase kuyinto nje sikhulunywa ngoba phela indaba yabankulu-ke ngokuxoxa kwakhe. Esetholile untombazane, uthi wagowa into angayazi ngoba ezethi nje ngibona nje ngoba fithi nginje nangangipakile okudlula lokhu. Ngithi hawu, kodwa right, yabo, ngizama ukuthi nami ngimfakele ukuzethemba. Ngiyambona ukuthi hayibo, lento eyixoxayo yabona ingathi usenomsanganywana. Nayi-ke iphathe engifuna ukunitshela ngayo. Wathi-ke wena fix ngoba uphuma ngapha e-KZN, zinjani iy'nyanga zangakini? Hayibo, hayi, ukumangala wekhaya, ukufriza engakufriza ngathi hayibo, hawu, ngathi nje zinjani iy'nyanga zangakini, ziyakushaya yini ikhemi? Ngathi mina ntombazane, ufuna ukuthi usuthole yonke leyo nto,
usuyazi ukuthi isizathu yini. Wena kufanele uphume and ubonile ukuthi wenze njani. Ufuna umuthi, ufuna loya muntu ongabanga neqiniso akufundise ukuthakatha manje. Hhayi ngibona ukuthi ngathi akangithathe serious. Ngimbuza mina ngithi hayibo, khona kini-ke bayazi ukuthi usuyile nhlobo ngoba phela manje ufuna ukusebenzisa umuthi usebenzisele u-husband womuntu. Wena kwinto eyishoyo unaye enye i-boyfriend unaye. Mshiyeke lo, ongcono uthole omunye-ke. Nami ngizama ukuqeda lo mqondo wakhe wokuthakatha sengene kuwo. Ngoba uyangibuza phela ukuthi indawo ayifani, nase-KZN indawo ayifani, ney'nyanga ayifani. Zinjani ezangakini iy'nyanga? Ngithi mina nje kwangasekhaya asizazi iy'nyanga. Ngempela we-guys, iy'nyanga abantu bayithola kanjani laba abayitholayo? Hhayi ukuthi ngiyayifuna ngoba akuyazi ngaphandle lezi eziku-YouTube asizazi iy'nyanga. Izangoma sizazi ngokuthi bagqoka kanjani. Uma usedolobheni ubona ngento abayigqokile. Iy'nyanga sizazi bayithathaphi ngaphandle kwalaba-ke abakhuluma lapha ko-social media. Cha guys, ningangikhulumi kabi. Mina ngifuna ukunikhombisa ukuthi ayikho-ke into efana nani nomuntu. Uma ngingambuka loya girl ngikukhombisa isithombe sakhe, ungathi mina nginamanga njengoba ngikutshela ukuthi wangibuza ukuthi iy'nyanga zangakini ziqine kangakanani ngenxa yaloya boyfriend wakhe husband onemali. Ngase ngimbuza ukuthi pho manje-ke uma umyeka-ke ngoba usubonile nonkosikazi ngakulimaza ngoba phela unkosikazi ngeke uwazi ukuthi ngoba uhleli lapha egeyithini ukubuka isikhathi esingakanani. Nakhona la kwifoni yakhe husband wakhe engakufuna akuthole. Angeke ukwazi ukuthi uzokusesha kanjani ukuthola. Awuboni ukuthi kuyingozi ngoba wena usufuna umuthi ukuthi kwankosikazi ngakufuna. Lento ongafuni ukuyiluza nonkosikazi akafuni ukuyiluza. Wathi hayi kodwa nje besinesikhathi esimnandi ukube yazi ukuthi besi-happy kanjani. Ngathi yabo kodwa manje lento ekwenza ukuthi ufune imithi, ufune ukuthakatha, ube usebenza, waphuma kini, weza la, wathola umsebenzi, uright, ufuna imithi, akusiyinto e-right. Akusiyinto efanelekile. Naye futhi ngoba kade esishwi ngemoto ekuziba, shuthi into yakhe naye seyiphelile. Uthe angikujaji, sengiyakujaja-ke. Ngambona ethula guys, wathola ukuthi yeyi la ntombazane wangenza ngaba ne-stress. I-stress sokuthi hayibo, abafana bayakwazi ukushintsha umqondo wakhe bewu-corrupt ngoba nje wayesekhuluma i-corruption. Esefuna umuthi esiphele iy'nyanga mhlawumbe iy'nyanga zangapha kule KZN ngapha ngakini kulo moya wangakini zona yiqinile. Ungangisizani ngalokho? Lesi story ngisitholela ukuthi njengoba esibeka nje siphelele ekugcineni fanele ngimyalele ngathi hayi phuma lapho. Ngase mina kuwe ngicela ukuthi Sunday uhambe esontweni. Uma kungenjalo noma uhambe uyekini awukhumbule ekhaya uhambe uyekini. Uma uthola i-day off vele nje uyekini noma uthathe iy'nsuku ngoba le osuyiqala uzosuka ungena ugamanxa ey'ntweni ey'wrong, ubanjwe umoya omubi. Wena ufuna ukuthatha uhusband womunye kodwa nawe une-boyfriend ekhuluma ngekusasa nawe. Yini ungashilo uzamelo wathi abafani. Ngathi uma uthi abafani sekuhlangene nemali-ke kodwa uyasebenza. Hayibo, ngaqala lapho ukuthi hawu ngeke ubuke uthi ubani akathakathi, kuthakatha ngisho laba esingathi umbane laba abahle ongathi nje wena awuhlale phansi ungenzi lutho uyabo. Bakhona osisi abahle kanjalo abanobuhle lobu nje obukwenye i-level. Yinhle la ntombazane kodwa into esiyikhuluma wayesefuna ukuthakatha. Uma wawungahlangana nami uhlangane naye sihamba sobabili kuthiwe-ke anikhombeni ukuthi ubani othakathayo kungakhonjwa mina kuthiwe yimi uthakathi ngoba indlela lento fanele siyixoxe futhi lento yokujajwa umuntu nge-face card. Engathi ngithi face card. Ngamangala lokho engikushoyo-ke lesi story sadade uyasebenza. Ngeke ngisho indaba umsebenzi asebenza kuwo ngoba angifuni kube sengathi ngithi ngoba nina ngiyanazi niyithanda kabi ukusonga into eniyithwiste ibe yeyeni kade ixoxelwa yini.
Manje ngisho ukuthi nabo odade abancane ku-TV sebekhombana ngento zemizi. Ngoba phela i-corruption yona icathama kancane ingene emqondweni. Ugcina usuwenza into ongafundiswanga kini, ugcina usunenhliziyo ongakaze abazali bekufundisa ukuthi ziphathe kanje. Ngobani? Uvumela umfana akukhohlise. Hawu! Nisholo ukuthi sengabe beyizamile ingane yasemzombe ihleka nje ayithandi. Hhayi, kungenzeka ukuthi uhleka nje akathandi. Hhayi, akubafaneli kodwa guys, akubafaneli ngeke. Kodwa naye lo wayephambi kwami ngangisho ngithi hayi bo. Athi nje mina bengithi ngakini inyanga hayi. Kodwa liyamuzwa mayethi ngakini kusho ukuthi ngathi wakwakwenza. Yindaba ethi ngakini inyanga zakhona zinjani engathi unolwazi ukuthi khona ey'njani. Hayi bo la ntombazane. Hayi bo. Nangu omunye uyahleka. Mayethola ithuba lakhe yedwa akachaza indaba yakhe usiqala ngohleko asiqede ngohleko. Nje-ke ngiyazi ukuthi nginawo amanga kodwa abuyelani kulawa ama-episodes nibone. La nginabazali khona siyishiyeke enama-girlfriends ngoba ngizosihlamba ngabathathi serious. Yanini lapho enabazali khona nisho ukuthi uhlekani. Makuthiwa wena Sibindi plan yakho ithini, wena Sibindi indlela yakho yokukhuluma yona-ke ama-condom akhona athi kuyimanje asesikhwameni behleka esheqamba amanga. Bye-ke guys, ngiyaxolisa ngokuba nesiphithiphithi. Ngiyaxolisa. Next week kuzobe ku-right kanjani ngizobe ngiqedile kule nto le engiyifundayo. Ngibe sengikwazi ukuba ne-order yokukhuluma nani kahle guys. Ngiyaxolisa. Lena yama-title hhayi singayibangi. Ngizokulethela iy'ncwadi ngisibuka ukuthi ithini. Nalo wayithenga ngoba efuna lokhu. Kodwa hhayi ukuthi lokho kwi-cover page akukho phakathi. Kukhona ukuthi hlampe i-cover page indlela ekuthathe ngayo isuke yakunika ukuthi gaka. Kanti uma usufika phakathi nje ku-sweet, kusawa kamnandi, yonke into ihlangene nge-order. Kanti i-cover page ithi uzokhala. Kanti yabo kunjalo-ke. Ngiyaxolisa nakulokho makuni-offender. Ngiyabonga kakhulu i-support. Bye.